Wingeneza wethimba leshubile esibona lapha ngemeya ke ye-IFP Zululand District Municipality umnumzane ke emkhonyovu Khumalo njengoba ke siphumele kobala ke xeka ke isenzo sikaphakela umthakathi ke uJacinta Zinhle Mangobe sezuma ekuzoba ungizwe mchuno kanti ke wingeneza wethimba lokhala ngokuthi ke lento abayenzayo ke impela ke ukuzulaza ke isithunzi ke sabantu futhi ke abanciphisa ke nabatshwala izimali ke abasuka kwamanye amazwe bafike ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela banqale bingelele kuyona ke mboso City MTV City nje mosaqala ngane channel ake wenza kulungele uciphize subscribe na notification bell cause uthola zonke izindaba ezishisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wenganeza wethi impela eshubile esibona lapha ngemeya ke ye-IFP Zululand District Municipality umnumzane ke Mkhonyovu Khumalo nje bese xeke isenzo sika ephela umthakathi ke ungizwe mchuno uJacinta Zinhle Mangobe sezuma sokuthi impela ke behambe ke ezidaladeni ke emadolobheni babe sibelisa ke abantu bokufika ke abangena amaphepha befuna ke abahambe ke baflathele elakulelizwe uthi lokhu ke kuzoxoxa ke abatshali bezimali ke basuka ke kwamanye ke amazwe kanti ke wenganeza wethi impela uveze ukuthi ize ke nabo ke ebengahambisani ke nabo bokufika ke bengena amaphepha kodwa ke impela le ndima kumele ke idlale kuhulumeni njengoba ke enabo benohlelo lophana ke eZululand ukuthi ke impela ke laba bangena amaphepha ke babambisana ke enayo Home Affairs kuzoba ke nawo kamaphoyisa ngoba ke iwona ku Home Affairs uzokwazi bake uqinisekisa ukuthi labantu ke abanawo ke amaphepha babese ke babathatha ke ebabathutha ke babuyisela ke emazweni ke wabo bafethe impela usho njalo phana ke umeya ke we-IFP Zululand District Municipality ke ephefumula ke engayelo mbake we-march and march eqhubekayo emadolobheni kamakhulu esigabala lapha ngeThekwini Municipality uphinde ke kuzoba ke eJohannesburg. Hayi ke wenganeza wathi impela thina ke semboso City MTV City bafethu ake nisivumele ke sisheke yona ke le VN ka Mr Mkhonyovu Khumalo nangenizwele na njenge-IFP ngoba sikuhulumeni sakusho kudala ukuthi abantu abangenamaphepha babuyele emakhaya namanje sisakusho kodwa la esifike sithi ukuhluka khona kancane uhulumeni mfowethu khona akwazi ukuthi kusuka indoda nje noma insizwa nje noma usisi nje azothi hamba wena ngoba leyo nto izodala i-instability ezweni akhona amaphoyisa ukhona uHome Affairs okufanele bakwazi ukubona ukuthi lo muntu usemthethweni noma ngeke emthethweni ubona ngani uma ekhipha incwadi uyayazi niyona incwadi eshoyo ukuthi lo muntu usemthethweni noma ngeke emthethweni asibadinga abantu abala bakwamanye amazwe abangeke emthethweni asibadingi lokho nje kumile kodwa thina esibona ukuthi phela izwe lelibuswa umthetho akwazi ukuthi noma ubanje nawe nje ukwazi ukuhamba ubuzwa inoma ubanje ukuthi ungwala eSouth Africa noma usi kodwa bakhona abantu abanohlelo lwalo ngakho thina uma sifunizwe libe nokuthula sithi thina akulandelwe izinto ngendlela esemthethweni njengamanje ukhona umnyango wakwa-Home Affairs wenzani yini enziwa umnyango wakwa-Home Affairs ngokuthule so kufanele ngabe kusukuma wona amaphoyisa nalabo beze ababheke abasibhekelele imingcele yethu yibo kufuna benze leyo nto njengathi nje thina la eZululand sinalo uhlelo vele esihambela khona nathi asihambeli nje silanda amaphoyisa silanda abakwa-Home Affairs bonke bakwazi umuntu ukumsesha ukuthi ngempela kula ngokusemthethweni noma ngeke emthethweni bese sithi ke nina hambani sinohlelo futhi lokuthi siyabalayisha ngoba suke sihamba namaphoyisa sibathathe sibabuyisele emazweni kodwa sibahlukumezi futhi asivele nje sidibane nomuntu emgwaqweni sithi ungwaphi wena ngoba lokho kwehlisa isithunzi sezwe njengoba nje sihlupheka umnotho nje umnotho uzolimala kakhulu ngoba abatshali beimali babheka kakhulu ukuthi lelizwe linokuthula yini once babona ukuthi ayikunokuthula kulelizwe kuyahlonishwa umthetho uyahlonishwa uyabona abantu bazositshalela imali abantu abasha bathola imisebenzi kodwa uma kuka nje mfowethu mina ngiyakutshela ukuthi izwe lizogcina lingenakho ukuthula.